Yebo, hayi njalo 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 ayijiki kuma isinje. Now that we've touched based on ithuna lakini elitoniwe elisetshenziwe, ake ngiphinde ngiqhubeke, ake ngiqhubeke nje kancane sikhulume ngenye-ke into-ke eyingwijikhwebu. Nangu-ke ke umfowenu senimdayisile, umfowenu umuzi wakhe washabalala, washabalala ashone engenamuzi. Nijike futhi ningamkhiphi ekhaya, nimkhiphe ey'ntabeni ngoba niyazi angithi zibe nenzani angithi, niyazi zibe nenzani angithi. Iy'ngane zakhe zihleli nani. Ebese iy'ngane zakhe okanye ingane yakhe ifike kwisigaba la isifuna ukuqondisela uyise, senizama ukuyibulala ingane. Akwenzeki. Mawucabanga kunzima ukuthi leyo ngane iyenze leyo nto. Mawucabanga nje awuyicabangi nje le logic ngoba phela okusho ukuthi umzimba waloyo bafo awudlulanga ekhaya ngoba nakho beniney'nhloso yokwenza le nto ebenifuna ukuyenza. Okusho ukuthi le y'ngane zakhe uma zilungisa azinidingi nina, ziyakwazi ukuzilungisela njengokwenza kwenu nani, zimlungisele ey'ntabeni. Zithi sezenzile uma zithanda zinazise. Uma zingathandi niyobona ilokhu igogoda nje ipiyano. Onodlebe ungizwile, niphile njalo niyezwa.